ukufa, wasifela, Nkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga, Nkosi, ukwazi ukuthi sathengwa ngegazi lenani eliphakeme. Nkulunkulu wethu onamandla onke, wena wafa endaweni yethu. Nkulunkulu wethu, wasithengela ukuphila ngegazi lakho. Siyabonga, Baba, ukuthi, Nkulunkulu wethu, asisezona isigqila zesono ngenxa yegazi nangenxa yomsebenzi owawenza, Nkulunkulu wethu, eCalvary ngoJesu, Baba wethu onamandla. Siyabonga ke, Baba, lonke udumo sinikela kuwe. Wena wedwa inkosi njalo njalo, ukuphila kwethu, Nkulunkulu oyingcwele. Konke esikwenzayo sikwenza, Nkosi, kuwe, egameni likaJesu. Qhubeka ke, Baba, uzibonakalise nakule ntambama, in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Niyaphila, bazalwane? Amen. Angibingelele egameni lenkosi uMamfuneka, ubaba uMalinga, our prayer leader today, Mama Umlangeni. Ngibingelela Mfundisi Nelisa, Mfundisi Ntando. Greetings, abazalwane bonke egameni likaJesu, omama, intombi nensizwa. Siyanibingelela egameni likaJesu. Amen. Niyaphila, bazalwane? Amen. Siyabonga. Sibonga kakhulu, Mama Umlangeni, ngokusihola emthandazweni namhlanje. Impela inkosi isibizele to pray such prayers because uma sikhuleka for the kingdom of God to be established on earth through us, through children, through the church, iloko uNkulunkulu akufunayo. Amen. Amen. Lithi iBhayibheli uma ufunda uMatthew 6 verse 33, funani umbuso kaNkulunkulu kuqala. Funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. I-priority, i-priority yethu ileyo. Bese lithi ke, all these things esuke sizifuna shall be added unto you. Amen. Amen. So i-priority yethu is to seek the kingdom and the righteousness of God. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabonga. Namhlanje ngiyabona kugcwele i-youth, kugcwele abantu abasha. Amen. Amen. Kugcwele abantu abane-vibe. Siyambonga uNkulunkulu nomuntu okade leader, umuntu wabo vele. Amen. Amen. So siyabonga kakhulu. Ngicela ukuthatha le opportunity ngikhulume nabo nje, just ngoba nikhona. Kulo nyaka sinama campaign esiwaplanile for young people. Azoba amanye azoba la esontweni, amanye nizophuma niye ngaphandle. Yeah, basazonenzela nje ngendlela. But ngifisa ukuthi sonke sibe involved njengoba sila nje sonke. Kube into yethu esiyi-ownayo. Eyokuqala nje ngomhla ka-25 February. Kuyona le nyanga esiqalile. Ka-25 February, it's a Saturday. I-campaign yabantu abasha. Eyokuqala. So kubalulekile ukuthi thina sonke-ke esabazalwane bala ekhaya sibe khona ngoba sobe sisayi-launch-a. Ukuze nithi niphuma nimema, not ukuthi abangaphandle bangezi, but sengisho ukuthi nibe united nina kuqala. Nazane, nazi ukuthi kusuke kwenziwani kuqala. So that uma seniya ngaphandle seni united vele. So izobe ila-ke ngomhla ka-25. There are a lot of activities uMam M azonifundisa wona. Amen. So ngiyacela ukuthi si-diarize nje. Yazi ninawo ama-diary nina, ngithi ninawo ama-notebook nama-diary. Nibhale 25 February, nibhale ukuthi youth campaign. Basazo-confirm-a ke isikhathi. But engifuna okunye futhi engifuna ukukuveza lapho ukuthi kuno Facebook youth group la wasesontweni. Ubhalwe ukuthi Fervent Youth 413. Bakhona bake bawubona? Beside laba bangebancane. Bakhona bake bawubona? Abawazi. Nawo Facebook? Aninawo. Oh, wow. That's very good. Amen. That's very good uma ningenawo Facebook ngoba uzonichithela isikhathi. But siwenzele laba abangaphandle ukuthi basondele. So mhlawumbe ngichaze nale ukuthi u-413 loya usho ukuthini. Uma sithi youth 413 khona uzothi uma uchazela abanye noma usubona sekuprint iy'kibha, you know ukuthi 413 kunevesi eliku-Philippians 4 verse 13. That is the verse elapha kule esaqamba ngayo i-youth group yalesontweni. Yasithi youth 413, it's youth Philippians 4:13. Uthini u-Philippians 4:13? I can do all things through Christ who strengthens me. Awu, niyalazi kanti. Yeah, so it's youth 413. It's a youth that can do all things through Christ. Amen. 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 So kulo nyaka sifisa nje ukuthi nibe ney'kibha ezi-right because ama-campaign azobe emaningi. Njengoba ngisho amanye azobe la, amanye azobe ngaphandle. Amen. Amen. So ngicela-ke ukuthi sibambe leyo date. So send i-poster. I know ukuthi ninabo WhatsApp enixhumana ngawe nabazali. You put it on your status so that other young people will see and come. Abanye ngizoba invite ngomlomo. Amen. So kuleyo kuqala-ke ngiyafisa ukuthi ngoba ngumuntu okuthandayo, obathandayo abantu abasha nokuthandayo ukudla. Ngifisa siyitime leyo kuqala nje sithi it's a hot dog night. Amen. Free hot dog, not ukuthi ngizoyithenga. It's a free hot dog night. We gather, mina ngizobe ngizoza, mina ngizobingelela bese ngiyahamba. Nisale-ke nina nenze nidume ngazo. So ngiyacela ukuthi noma ubamema nje abangani bakho usho ukuthi hawu, free hot dog, yabo, free hot dog. Amen. Siyabonga bazalwane. Praise God. Amen. Sizokhuluma nje kancane. I'm going to be very, very short today. Very short. We were supposed to have our workshop today for our workers. But ngizoyenza, ngizokhuluma lokho kufishane okukhona, then sizolo siyifaka mhlambe even Sunday we will get a chance and take maybe 10 minutes speaking about ama workers in the house of God. Ngicela sivule u-1 Corinthians chapter 15. Mfundisi, ngicela ungiboleke iBhayibheli lakho. Khona ngizofunda ngesiZulu. Ngiyabonga. 1 Corinthians chapter 15. Mase sitholile ke sisho amen omkhulu. Ivesi ngizolisho manje. 1 Corinthians chapter 15. Siyafisa nokuthi sithole abazalwane abazosilekelela. Njengoba sikhuluma ngama-workers endlini kaNkulunkulu, asikhulumi ngabashumayeli kuphela. Ngicela omunye angibhekele, ngikhohlwe ukubhala ivesi la ku-chapter 15 elithi ukuthi uvesi bani, othi your labor is not in vain. Ukuthi uvesi number 1 ku-chapter number 15. Bengisela ekuthenini ke bazalwane, uma sikhuluma ngama-workers in the house of God, sikhuluma ngawo wonke umuntu owenza okuthile endlini kaNkulunkulu, no matter the age. Angithi niyangizwa? Noma kuthiwa uneminyaka engakanani, if you do something in the house of God, you are a worker. Whether uxhawula abantu lapha emnyango uma bengena babingelele, ubahlalise, or ufika early usule iy'tuli, or u-arrange iy'tuli, noma uyashumayela, noma uyashutha, noma wenzani endlini kaNkulunkulu, noma uletha amanzi, noma uyathunywa anything in the house of God, or ufaka idekho, you are a worker. Kuyezwakala bazalwane? That's what we call a worker. Umuntu wenza okuthile. Ukhona sengitholile ivesi? Verse 10, okay. Nomusa kimi awubangayize kodwa ngasemzini. Kepha ngimize kodwa ngomusa kaNkulunkulu. Okay, ngicela ukufunda la ngezwi. Kepha ngomusa kaNkulunkulu ngiyikho engiyikho. Am I reading the correct verse? Yes. Ngomusa kaNkulunkulu ngiyikho engiyikho, nomusa wakhe kimi awubangayize, Kodwa ngasebenza kakhulu kunabo bonke. Ukhona mhlawumbe ophethe i-English version angifundele noma bani nje bazalwane. But by the grace of God I am what I am, and his grace which was bestowed upon me was not found vain. But I labored more abundantly than they all. This, Yet not I. Thank you. This is a man that has labored for the Lord. uPaul usebenze kakhulu. Into engifuna ukuyiveza la ukuthi his labor was not in vain. Ngisho ukuthini ngalo? Ngisho ukuthi whatever you do, njengoba kade ngiqeda kuchaza ukuthi yini i-work, whatever you do in the house of God, uma kuthiwa ufika undlala ukhaphethi la, noma kuthiwa uthatha i-sound kasisivuyo, noma uthatha ini, you are a worker. Niyangizwa bazalwane? We are workers in the house of God. So what I'm saying ke is, whatever you do in the house of God is not in vain. Akulonize okwenzayo endlini kaNkulunkulu as a worker. Nikhona bazalwane? Ngicela siye ku-Numbers 11 verse 10 to 17. Numeri chapter 10 verses 11 to 17. Ngizofunda mina ngenxa yesikhathi. Kwathi ngomnyaka wesibili, sorry, Numbers 11 is the next chapter, verse 10. uMose wezwa abantu bekhala emndenini yabo. Kwaba yilona lowo muntu ngasemnyango wetende lakhe. Intukuthelo kaJehova yavutha kakhulu. Kwakukubi emehlweni kaMose. Uzwe abantu benzani? Bekhala. Umuntu ekhala ngasetendeni lakhe. uMose wathi kuJehova, uyiphatheleni kabi inceku yakho na? Angifumananga ngani umusa emehlweni akho ukuba ubeke umthwalo wabo bonke laba bantu phezu kwami na? Ngakhulelwa bonke laba bantu yini? Ngabazala ukuze uthi kimi bagone ngasesifubeni sakho njengomondli egona umntwana oncelayo, ubayise ezweni owalifungela oyise na? Ngingathathaphi inyama ukubanika bonke laba bantu na? Ngokuba bakhala kimi bathi, siphe inyama ukuba sidle. Anginakuthwala bonke ababantu laba bantu ngedwa, ngokuba kuyangisinda. Uma ungiphatha kanje, ake ungibulale nokungibulala. Uma ngifumene umusa emehlweni akho, mangingaluboni usizi lwami. Verse 17. Jehova wakhuluma kuMose wathi, ngibuthela amadodana angama-70 amalunga akwa-Israyeli owaziyo ukuthi angamalunga abantu nezinduna zabo, ukuwaletha etendeni lokuhlangana ukuba eme khona nawe. Ngiyakwehla ngikhulume nawe khona, ngithathe okomoya phezu kwakho, ngikubeke kuwe. Ayakuthwala umthwalo wabantu kanye nawe, ukuze ungawuthwali wedwa. Amen. So uma sikhuluma ngabasebenzi, ngezisebenzi ke bazalwane, uMose la ukhala kuNkulunkulu ngokuthi he is heavily loaded. Umthwalo wabantwana baka-Israyeli uphezu kwakhe. Akasakwazi, usezokhuluma into yokuthi ngabazala yini labantu laba Nkosi osunginikeze bona, bangifuna inyama, bangifuna everything, ngibazele yini ukuthi sebe umthwalo wami? Uma ukuthi ngifumene umusa emehlweni akho, yenza indlela. Kodwa uma ukuthi-ke iyaqhubeka lento, ngcono kusho ukuthi ngivele ngife. Asingicela ningangiphazamisi. So umthwalo lo that every man and woman of God have, ohlala usemahlombe abaholi nabefundisi, ukuthi you worried about this, you worried about that, you worried if kuzohamba kahle, you worried if, yabo, uhlala unento eziningi engqondweni yakho ukuthi ingabe kuzokwenzeka ngale ndlela ofisa noma obona ngayo yini, noma uNkulunkulu afisa ngayo yini, yabo. So uMose was in that situation la khona even minor things ezazilethwa kuye akade bengadila nazo, but bayilethe kuyo, until kufike lesi sikhathi-ke ekhala kuNkulunkulu ukuthi umthwalo Umkhulu kakhulu phezu kwakhe. Usethi kuNkulunkulu, no, khetha abantu abathile among you. Ila yazi ukuthi la indawo yokuqala where we see delegated power, where we see i-leadership i-delegate-a eBhayibhelini, because akekho umuntu okwazi ukwenza yonke into. So njengoba sila, siyadingana. So i-ministry is a burden, iwumthwalo yalo muntu uNkulunkulu asuke embizile, but uNkulunkulu uletha abantu who will share the burden with the leader, and those people are called workers. Amen. So when we are at church, when we are part of the church, we are sharing a burden with the leaders. There is a burden for ministry. UNkulunkulu ke uletha solution ekusindweni in ministry. Verses number 16 la khona ethi akakhethe abantu abazothwala naye, bese laba bantu laba uletha nama requirements, kufanele kuba abantu abanjani ukuze angabe sazwela yena. And khona into engithandayo lapha ayishoyo, uthi, "Ngizokuthatha okomoya okukuwe, Mose, bese ngikufake kubona laba that you have selected." So lento ibizwa nge-spirit of the house, catching the spirit of the house, ukuthi in every house there is a spirit. So it is a duty and a responsibility of every worker in the house to catch the spirit of the house. I'm just going to share two things on how to catch the spirit of the house, and then we close. Amen. Hallelujah. So as umsebenzi endlini kaNkulunkulu, uyazizwa izinto ezi-emphasizwayo ney'gcizelelwayo in that house, because izindlu zihlukene, izindlu, bazalwane. Amabandla esikhonza kuwona ahlukene, nendlela esenza ngayo zihlukene. Amen. Ingakho ungakwazi ukuthatha indlela kade kwenziwa ngayo ka-church A uzokwenza ngayo ka-church B, because indlela ekwenziwa ngazo, there is culture. I spoke of culture. There are ways, there are behaviors, there are ideas, kunendlela, there are customs that every house has noma i-operate-a ngawo. Amen. So kubalulekile ukuthi uma uyi-worker, not necessarily ukuthi uma uyi-worker emaphambili kuphela, ngoba balila ngithi ama-workers abantu abanjani, abenzani. Nganikeza ama-example. Uyayazi i-language ekhulunywa ebandleni okhonza kulona. Kunamagama olokuwezwa njalo, kingdom of God, alignment, following, uyabo lawo magama, lamagama esifamiliar ngawo, uyabo, raising mighty men, building men, yabo lezi zinto, i-terminology yethu siyayazi, bazalwane. So when you are a worker in the house of God, you familiarize yourself with those verses, yabo. Kunamavesi nje amanye esijwayele ukuwakhuluma nje la esontweni, sekuwawethu, yabo. So you get to know the language as a worker, ukuze noma kuthiwa wenzani, uyazi ukuthi ukuze umoya wendlu kungene, you have to align yourself and try by all means to be part of what God is doing in that house through sharing the same terminology nabazalwane. Alibongwe igama leNkosi. So the solution for complaints, because uIsrael babe complain la, befuna inyama, befuna ukudla, athi usabanikeza lokhu uMose, bafuna okunye, abanike lokhu namhlanje, bafuna okunye, becomplaina kukuningi. So i-solution for complaints is to catch the spirit of the house. Amen. So kusho ukuthi whatever that you are not happy with, make sure that you catch the spirit and try and rectify leyo nto leyo, because you can't be satisfied if you don't work so you can rectify lento oyibona ingekho kahle endlini yeNkosi. Hallelujah. So ku verse 24, they started functioning in the gift, labazalwane laba ke manje, yabo, ngenxa yokuthi sebe allocatiwe, Sekunama-powers a-delegated, sebeyasebenza, sebeyakwazi ukumthwalisa uMose izinto ey'thile, khona izinto ezingasezi kuyena asebezidiscussa bazixazulule bebodwa without calling Moses. Baqala ba-operate kuma-offices abo, baqala ba-operate kuma-gifting abo. Amen. Hallelujah. Because umsebenzi of the local church is to ensure ukuthi every person walk and or discover and walk in their gifts. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngicela sifunde 1 Corinthians chapter 4 verse 15 so that I will close. 1 Corinthians chapter 4 verse 15. First abaseKorinte bokuqala chapter 4. Sifunda verse 15. Ngokuba noma ninabafundisi abayizinkulungwane eziyishumi kuKristu, nokho oyihlo kababaningi, ngokuba mina nganzala kuKristu ngevangeli. Lizothi elinye, you may have many fathers, you may have many mentors, you may have many people you call teachers, but you only have one father. Amen. Uthi ke, I begot you in the Lord. So okusho ukuthi one of the ways, ngithe ngikhuluma ngento eziwu-2 ukuthi how to catch the spirit of the house. Okokuqala bazalwane, you must develop a relationship with your leaders. Amen. See us as your parents in the Lord. Amen. Uthi uPaul la, ningaba nama mentors nabafundisi abaningi ngaphandle, but you only have one father in the Lord. Nikhona bazalwane? You have one father. So uthi kwenye indawo uma ufunda I think verse 16, be followers of me. Ngakho-ke ngiyanincenga ukuthi yibani abalingisi bami, not ukuthi bakhonze yena, but they imitate him in how he does things. So kubiza ukuthi-ke i-leader ibe isibonelo esihle kubantu, because abantu abakwazi ukuba i-imitator of somebody that is not doing right, ongahambi kahle phambi kwabantu. So uma ethi uPaul lingisani mina, akasho ukuthi fanele balandele yena, baphakamise yena. Nikhona bazalwane? Hallelujah. So they follow him because he is an example before them. Hallelujah. So leaders, noma abefundisi, they are people who you look up to. Amen. Ungabi nama role models outside your church. Angisho ukuthi ku wrong, but ungagcwali kakhulu people from outside, yet awukakawubambi umoya of the house, because uzoba umzalwane owakhiwe into eziningi. Bazalwane, uzoba umzalwane owakhiwe ilesifundiso saka so aphinde akhiwe u15% wakhe wakhiwe isifundiso sasendaweni yokuthi, u10% wakhiwe isifundiso sasendaweni yokuthi. Noma ulandela abantu who are outside of your church, but make sure ukuthi into abayikhulumayo aligns with what is taught in the local house. Niyangizwa kodwa bazalwane? Noma bekhona abafundisi that you admire i-ministry yabo, because akekho asibathanda befundisi, sithanda their ministry. Asithandi bona, sithanda into uNkulunkulu ayibeke kubo, because once sathanda bona mhlazane bengenzi kahle solimala. We follow their ministries. So noma bekhona abantu abathi uma beshumayela ubezwe kangcono, but enza isiqiniseko sokuthi abantu abangakhulumi into ephambana nalo ifundiswa ekhaya as a worker akuhambisane. Niyangizwa kodwa bazalwane? Yes. Yes. Singafiki la sifundise ngokunikela okweshumi noma ngokukhipha okweshumi. Wena mase ufika ekhaya usubuka uYouTube, usubuka abefundisi abamelene nomnikelo wokweshumi. Uyabona ukuthi ayisahlangani? Singafiki la sikhulume ngoJesu osindisayo. Wena mase usufika somewhere usulalela abantu abaphakamisa nabakhonza amadlozi. Uyayibona lezo zinto lezo? Amen. So that is why you Paul, be imitators or be followers of me. Because i-disorder edalwa ifundiso ehlukahlukene sambe siyilanda njengabasebenzi ngaphandle noma njengezisebenzi yenza ukuthi uMoya oNgcwele angafunction in the house. Amen. But uma sonke si of one spirit, yabo, if we are operating under the same spirit, uthi uNkulunkulu kuMose, ngizothatha umoya okuwe ngiwufake kubona, uyabo? So in other words, bazothi noma beseva noma benzani endlini yenkosi, bawenza ngomoya ofana nalo lapha kuMoses. Nikhona kodwa bazalwane? So kubalulekile ke to catch that spirit of the house. And ke you catch a spirit through father-son relationship. Uma ngithi father-son relationship, ifaka nabo besifazane, because we are all sons of God. uNkulunkulu akasibheki ngegender, akabheki ukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane. We are all sons of God. Hallelujah. Amen. We must grow under fathers for the mantle to be transferred. Amen. Amen. There is a difference, bazalwane, if you grow under a father in the local house. Umuntu ophethwe endlini yenkosi nomzalwane oyiphethe nje ngaphandle uthi hayi mina ngikhonza noma yikuphi, abafani labo bazalwane. Abafani nje. Abantu abangaphatheki nabathi nje mina ngikhonza la uMoya oNgcwele ethi angiye khona ngalelo langa. Lowo muntu loyo umuntu odukile. Uthi hayi mina nje hayi namhlanje umoya uthi angiye esontweni elukuthi ngoba nakhona kuthandaza uJesu. Ayikho into enjalo bazalwane. Ayabazi basho amagama bathi hayi nakhona kubiza uNkulunkulu. Yes, kubiza uNkulunkulu, but the spirit, is it the same spirit yini? Niyangizwa bazalwane? So we must grow under fathers for the mantle to be transferred. So it is important that you receive your man of God as your father. And the second and the last thing ekwenza ukuthi to catch the spirit of the house is through following. Sikhulume ngayo kakhulu leyo ngomkhuleko, to follow Jesus. To follow Jesus with all you have. Njengoba sila bazalwane, asikwenzeni ngisho kuthiwa abekho abasigqugquzelayo thina esabantwana besikole. Ake noma kuthiwa abekho osisinelisa, abekho osisiphokazi nomfundisi abazothi iyani enkonzweni. Kwenze nje kube i-responsibility yakho ukuthi ngiye enkonzweni. Ungaqali ubheke abanye ukuthi bayahamba yini noma bayini. Zitshele nje ukuthi on Sunday ngiye enkonzweni because I'm a worker in the house of God. On Thursday ngiyothandaza. Niyangizwa bazalwane? Ngalokho-ke kuyosenza ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu suwenze ngenhliziyo yethu yonke. Lastly, be a worker that is knowledgeable. Be a worker enolwazi. Study relevant books. Study, musukuba umzalwane ofunda nje ama-novels. Noma uwafunda ama-novels ngokwesikole, but try and get Christian books. Noma uwafunda lawo esikole ngenxa yokuthi ufanele wazi isiNgisi nangenxa yokuthi khona indaba oyilandelayo, but balansa nalawa abazalwane iy'ncwadi uzifunde. Amen. Uma uyi-worshipper, musufunda iy'ncwadi ey'khuluma about ushering. Uma ushutha, funda iy'ncwadi zidevelop. That's what I mean bazalwane, that's what I mean ukuthi try and develop yourself. If uvamise ukuphatha uhlelo, try and develop your skill sokuphatha uhlelo. Yes, silandela umoya, but zithuthukise. Uma ushumayela, prepare, try and study books, study ama rules or principles of interpretation. Yabo, be a worker that is diligent. Be a worker ezimisele ngento eyenzayo. Nikhona kodwa bazalwane? Try and get, uma usebenza nge-youth, get ama-activities for young people. So uma umsebenzi nje endlini yenkosi, akungapheleli esontweni ukuba isisebenzi kwakho, ukuze ukwazi ukuseva, ngoba ukusebenza kahle kahle siseva uNkulunkulu, siseva abantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu usebenzisa thina to serve his people. So akekho umuntu ofuna ukusevwa umuntu ongazilungiselele ukuthi aseve abantu. Kuyezwakala kodwa bazalwane. If you are a worker, Google things, generation ye-technology, Google things as concerning whatever that you want to see in the house of God, because you are a worker. Get strategies. Njengoba kade esho umama u-M ukuthi esontweni kuthiwa we reaching out. Yabo njengamanje njengoba sengikhulume ngomhla 25. Get strategies how we gonna reach out to young people. Yini esingayenza ngomhla ka-25? Because you are a worker in the house of God. Uma you worker, you walk around endlini kaNkulunkulu. Yini edinga ukwenziwa? Nangu uyabo njengamanje nje la lo carpet lo usungcolile, uyabo? Because we are workers. Amehlo ethu fanele avuleke kuzona zonke izinto. Singathi hayi bazobona obani. Hayi ukubani lokho akusiko kwethu. Yabo nje izinto ezincane nje bazalwane, ufike la enkonzweni early. Uma ufike early, not ukuthi ufike early ukuthi usebenze ngoba kwenzekile waqonda, decide nje ukuthi ngifuna ukufika early, ubone ukuthi yini ongayenza endlini yenkosi, ushanele ubone ukuthi ungenzani, ulungise izitulo. Leyo nto bazalwane, siseva uNkulunkulu. Bonke labantu uMoses ayekade esesebenza nabo babeseva uNkulunkulu, just that nje kwakune structure ne hierarchy ye leadership, but bonke bama workers. Sonke nje basila sama workers, uNkulunkulu wasahlukanisela indlela nama jurisdiction esiwasebenza. Ngicela simeni ngenyawo zethu. Ngifuna sithandaze bazalwane umthandazo wokuthi Lord, I want to be effective endlini yakho nasekusebenzeni. Ngifuna ukuba effective. Yabona nje sila sonke, nonke niyadingeka la. Nonke nine role ekufanele niyidlale la. Akuqondananga ukuthi wahlala la, wakhonza la, isikhathi sakho uspenda la, akuqondananga. uNkulunkulu wakuhlelela ukuthi uze la, wakuplanela. So uma usufikile ke, funa ukuthi yini uNkulunkulu ongibizele yona nongilethele yona kule ndawo. There are so many things we can do bazalwane, so many things. Ezinye angiyibalanga, ezinye khona abayicabangayo njengamanje uNkulunkulu ababizele zona. Lezo zinto, go for it. Go for it. Don't wait for umfundisi amention. Don't wait for uso and so ukuthi abale ukuthi yenzani. If you feel i conviction in your heart ukuthi uNkulunkulu ungibize ukuthi ngenze 1 no 2 no 3, yenze leyo nto. Amen. Cela sivale amehlo sonke sikhuleke. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siza kuwe njengezisebenzi namhlanje. uNkulunkulu wethu onamandla, ezibekelwe kingdom assignments, ezibekelwe imandate, uNkulunkulu ongcwele, yokuspreada izwi lakho. Wasusibeka Nkosi ngokuhlukana kwethu kuma offices ahlukahlukene ukuba Nkosi sisebenze lensimu egameni likaJesu waseNazaretha. Lithi izwi lakho ke Nkosi, akekho obeka isandla egejeni bese abuya abheke emuva. Siyathandaza ke nathi namhlanje Nkosi ukuthi we have been deployed in this uNkulunkulu oyingcwele place. We pray uNkulunkulu onamandla that we work this garden. We work this garden diligently. uNkulunkulu ongcwele, siyazinikela, siyazimisela uNkulunkulu ongcwele, ngoba siyazi ukuthi akukho esikwenzayo esikwenzela ize. Lishilo izwi lakho uNkulunkulu ongcwele ukuthi wena usibekela imiqhele ukusebenza kwethu, ngangokusebenza kwethu emhlabeni. uNkulunkulu ongcwele, ngiyathandaza ke bandla baba naba abantwana bakho as young as they are. uNkulunkulu onamandla, vula amehlo abo babone into abangayenza nabamele ukuyenza endlini yakho. Udumo Nkosi sinikeza wena ngabo. Siyabonga ukuthi bayisibusiso osilethile phakathi kwalendlu. Basebenzise Nkosi, ngithandazela inhliziyo zabo ukuba zivume ukusetshenziswa nguwe. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, bagcobe for such a time as this. Sikunikeze udumo ke Nkosi, sibonakalise kubo egameni lika Jesu. Bathembile ngomsebenzi wakho, abazele nje ukuzofunda kuphela kule ndawo, kodwa bazele ne-assignment oyibekile phezu kwempilo zabo. Thatha udumo lonke ke Nkosi, nezibongo zingezakho in the name of Jesus. Phuma nathi ke sazophuma, usivikele ngabanye ngabanye, ukhanyise ubuso bakho phezu kwethu uNkulunkulu ongcwele. The wena usibambe ngesandla sakho sokunene uNkulunkulu ongcwele. Ingakho sithi umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando kaNkulunkulu Baba and the fellowship of the Holy Spirit kuhlale njalo kubuse phakathi kwethu azabuye uJesu. ezolanda ibandla lakhe. Thina sonke sithi amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sibonane.